ngicela ukubuza ungangihlanyisi. Yini ndaba ubeka imoto yami egcekeni ekhaya ufike ebusuku kanjena, ujike futhi awungitshela ukuthi ena ubeka imoto egcekeni, ujike futhi awuyikhiyile, ushiye ikhiye phakathi emotweni. Ubuzothini ukuthi imoto yami isintshontshiwe? Ngoba ungangitshela nje ubuhamba nobani, buhamba ngani, yini le uhamba ngayo le ophindele ngayo emuva ngoba ungangitshela phela, awungivusanga mina ungitshela ukuthi ena imoto usuyibekile egcekeni angikuhambise ekhaya kini. Ingazongihlanyisa mina, ingazongihlanyisa mina. Phela konke izophela konke phela. Okokuqala uphethroli awufaki nje nophethroli, ungishiye kanjalo akunaphethroli. Izosuka ngani imoto, ngizohamba ngani mina? Kumele ngihambe ngigijima ney'gubhuko ofefilisa manje-ke sengizofaka uphethroli. Hhayi ngingazongihlanyisa mina. Kahle wena, ngepholo nje. Kahle wena, ngeke enzeke lutho lawo moto. Kwi-homecoming nje manje, ngibheke khona kwi-homecoming la eMandeni. Indaba yakho nje. Lalela, angithi imoto ibuyile, manje yini inkinga? Besifuna ukuyostokha utshwala ngemoto, sekubuyile i-right yonke into, awukahle. Uyathi, lokukhuluma, ukhulumele ngisho imoto. Yeah, guys, welcome to Umgosi. Kungabe kuthini ukuphawula kwakho-ke njengoba uzwa lona-ko wesilisa esho ukuthi lona wesifazane ukhulumela imoto eseyibuyisile. Mina-ke bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo.